Sanibonani bafowethu, udukakahle lona phakathi lesizwe. Umfana wase-Fryhead eNgeke kulisimpumazi. Bafowethu bengithanda ukuxolisa ukukhulu ngokuthi angisezukwazi ukuphumelela emcimbini okusasa eThekwini workshop okamthandeni njengoba ngike ngathindwa ithimba lakhe lithi lifuna ukungiqasha emcimbini wokwamukela yena njengoba ebuya phesheya. Into egcina ingivimba ke bafowethu ukuthi ngingasaphumelela emcimbini wakhe ukuthi ngike ngathola ucingo namhlanje ubuya kuyithimba esebenza ngodukakahle umfowangcobo. Ucingo obeluthi ke buyabuza ukuthi ngiyaya yini emcimbini kamthandeni. Uma uthi emcimbini kamthandeni ke kuyofuna ngikhethe ukuthi uma ngiya khona angisezukwazi ukuthi ngiye emcimbini wombuso wamagcina. So kube sekungishaya kakhulu ke bafowethu lokho ngoba phela mina akekho engixabene naye nengazwani naye. Mase kufanele ngikhethe lokho sekufanele ukuthi ngikhande isitha ngoba mangikhethe mhlawumbe ukuya kumthandeni futhi mhlawumbe sekuchaza ukuthi ngiyisitha nodukakahle. Mangikhethe futhi kuya kudukakahle sekuchaza ukuthi mina ngiyisitha futhi mhlawumbe nomthandeni. So mina ngisebenza ngomuntu osuke ngibizile ukuthi ngizosebenza emcimbini. Akekho umuntu ekufanele ukuthi ngikhethe ukuthi ngiyosebenza nobani. So ngigcina ngithatha isinqumo sokuthi ngiyayikhansela umbili imicimbi. Angisezukwazi ukuthi ngiye kumbuso wamaciko, angisezukwazi ukuthi ngiye kumthandeni futhi ngoba mina mangathi ngiyakhetha namhlanje kuse kusasa bexolelene bona ngiyoba yini mina. So ukukhetha kuzoba inkinga. Ngisho umcimbi lo wepicnic okakhuzana bathe mabe ngithinta ngavuma ukuyosebenza kuona nokamthandeni futhi ngavuma ukuyosebenza kuona ngoba ngizama kona ukuveza lokho ukuthi alikho iside engikhethayo. Ngiculela wonke umuntu, ngisebenza imali la ngibizwa khona ngemali mina ngihamba ngiyosebenza. So mase fanele ngikhethe sefanele ukuthi manje mina sengikhanda izitha or sengikhanda isitha ngoba vele mangathi ngikhetha ukuya kulo mcimbi kamthandeni futhi sengifanele ukuthi sengiyisitha nodukakahle. Mangikhetha futhi ukuthi ngiya kudukakahle futhi sengikhanda ubutha nomthandeni kanti mina ngiyasebenza, yabona ngisebenza lapho ngisuke ngibizwe khona ngaleso sikhathi. So bafowethu ngicela ukuxolisa kakhulu ukuthi kuyo umbili lo mcimbi leyo ngenisakwazi ukuthi ningibone ngesimo sokuthi ngeke ngikwazi ukukhetha owodwa phakathi kwayo yombili. Ngiyabonga kakhulu.